favor yanda. Kunabantu engizobe ngisebenzisana nabo closely ne. So ungamangali mangi-introduce kubo as a cousin. Nangulo mzalo wami engangitshela ngayo. Oh, you are acting as a girlfriend yawo. Yeah, uye yena lo. Yeah, Sanman. Kwenzakalani la? Oh yeah, Ntando. Ulungelo Ntando lona. Lalela, elinye lama agent leli ngisebenzisana nawo lawa ne. So ungayiblow icover yakho ngokufuna. Oh yeah, cousin. Bona, don't mind me asking, but the project is a kanjani? Project kanjani? Lensebenza kuyo nokuphethe. Kaza ngitsokurubulela kang. Hayibo. So awufuna ukungitshela nawe. Bona, like I really need a job, so ngicela ungibrife ukuthi wenzakani. Way too many people. I think we're well mutar. Hayibo, phela ukhethe ungitshela ukuthi wena naye ni busy ku project yokuharvest ama organs abantu. Is that so? Yeah. So wena lena lady cousin kanini? Before ngikuphendula lo mbuzo, angeke uthi umthatha ngikidnap bese uharvest ama organs before startup capital. Ngasiyethi into yo. Teke ngiclarki yethu tsangkwazi naki yo lo project yo. Okay, so iqiniso ukuthi ukhethe ukuthi ngiphatheni kuba cousin. So it means that wena lena lady cousin again. Nah. We've been dating for like 3 years now. Emma. 3 years. Yeah. Nakithi bo wena u cousin ya hae and u actor as girlfriend ya hae. Hi. Mawusho njalo wena, I'm guessing ukuthi uyi girlfriend yakhe nje. And nearly 2 months. Hayi ngiyanyelwa shem. Niyangijwayela no2 futhi niyangijwayela. Why yini ngawe? Uthaselani? Sikangrasithi. Because nakithi bo wena u cousin sikapha. Hello. Obatlangi. Kanse kwaba wrong yini ukufonela intombi yami. Girlfriend? Or girlfriend uran nakapa uchontando. Ini uthole kanjani wena ngalokho? Oh, emapili. So wena no izotsa nanga find out wena li intando la jola. Hello. Yan. Dropile njai. Usijwayela kabi lo mfana usho usidlala soyithuka hlahle. Thula mina ngifonele ngimuzwe ukuthi uzothini. Akumfonele mo. Yo. Sibindi sakhe. Your call has been forwarded to an automatic Thumela voicemail. Seyivaliwe njalo. Yo, yabona bashimanisha mkidinja. And neki izotsa gore bona this time go tlo ba different country. Hayibo. Usho ukuthini manje? No, like into ile ya etsahala about last time. So ka izotsa gore maybe this time go tla ba different. Sorry. Sanghaka tlo kwaza. Hayibo. Kanti isayikhona? Ke sai kunoba wena le boyfriend ya ha. Ebathi high con, fake smile like a python. Mabengibona bathi nanti icon. Sengiyacula manje njengo acorn. Ebathi high con, fake smile like a python. Yeah, clever. Hello, njani? As if you care. Of course I care how. Khuluma nami uthi kwenze njani? So ngizetse mo why ekufonela u drop a phone. And ikubatla ngizetse uri wetsa lang between wena lintando. Yazi phone yami yabona uhlangana nami nje ngigijima bengithi ngiyalaphana endlini ngiyochaja yona iyacisha le time sikhuluma yabo. So yabe ngizokufonela after. Okay, so ngizetse mo why intando ari wena lena lady cousin elina le 3 years lijola. Sijola. Haya angazi ke ngalokho. Maybe bekenzela bekakutesta afuna ukubona ukuthi userious kangakanani. Angitesta for in cause mutho nabona halali serious. Awuma ngathi ngiyazi ngiyobe ngiqambile amanga angazi. Maybe bekenzela ukuthi ingajumpisa bokuthi i-test. Afuna ubona ukuthi userious but khuleka ngizokhuluma naye ngimtshela ukuthi ayeke lento ayenzayo ngoba manje sengitholile wena girlfriend yakhe.
Hayi nna ke sa o batla and I don't think gore ke tlo kgona ho emelana le behavior ya hao le mzala wa hao. Kanti mangithi ngizomtshela ayiyeke lento ayenzayo angizwakali. Okay, so o ka fila ha jwang mzala wa ka ka o jwetsa hore nna le ena ra jola? Lokho umzala wakho uhlala kwenza lokho and wangitshela ukuthi nina mani home alone nithu kuba i-difficult so I understand ukuthi ubani ozobuhlungu kakhulu phakathi kwami nawe. Oh, sorry about that. Nikusatsibi. Kunankinga yazini ithi ngirashe la endlini yabo ngikhona ukuyo-charger then ukufonela. Okay, bona ne. I'm giving you another chance. Ya re bue le mzala wa hao a tlohele ho ntima. And wena o dula ka mo strating sena. No jo ya kae ka mo. Oya sala phana esitolo ngifuna ukuthenga ugesi ngiphelele ugesi. Ngizokubona ke ne. Nanga stress kabi. Le re ke founele mzala. Hello my love. Mzala kunjani? Sharp. So umzwethu wetsalang between Intando le Cool Cat. Ngilreading the past. Ngasho ngathi wena uyi-psychologist. No, ama ex labo. Bebatsholo kodwa manje sebahlukene. So o batla ngizwetsa hore I see the cousin. Like ke cousin kapo wetsalang. Abakazi nje babe makhazi. Then why Intando yena a re baya jola? Bitter ex leyo. Then Cool Cat why yena a re ke di cousin? Hayibo uthi bangamakhazini. Eya. Ayahlanya lo uthi ngikhulume naye ngomuntu. Yo mzala uthe ke mrata jwang. Ngithe ngizokhuluma naye vala ifoni. Moving like a G, cause you know I run the streets. Way too presidential, take a peek. I don't need any beef, still the boss I run the streets. You can tell me anything, you can never tell a king. I'm the star, I'm the beast, I'm a leader, but you see no minor.